Yebo yini manje uphuma la ngilandela uyaphi? Ukhula ngempela wena. Ikwami la. Alandela noma ubani athanda ukumlandela. Ungasatshwala, awungayinele ibhuluku lami nesikibha sami. Manje. Okay baba. Yebo le woza la indaba manje uthithiza. Laze langishonela ehlathini wemadoda. Kodwa umuntu ubeyaphi esozafile emanyaleni. Uyabona ukuthi wrong lento esiyenzayo. Ukuba uvimulisa ihhotela ngayikho yonke lento eyenzakalayo. Phansi Manje indaba manje sokwenzakalani uthithizela wena. Ukhumana amazi angena angasifaka inhlamvu. Singafisa okwezinja sobabili. Sokwenza njani manje? Lalela la, hey, lalela la. Ima uzokubhayiza wena. Uzosibamba vele. Uyiphathe kahle. Wenze yonke into ekutshelayo ngendlela yami. Khona abantu bengeke bakubone la usuphuma. Ye wena manje sisebenzisa ingqondo. Sokwenza njani siphume khumala kambo. Lalela Somthumo uzokubhayisa la. Letha ngihambisa lezi impahla mina la. Wena phuma ngewindi. Ayikho umuntu ozokubona. Bengingayicabanga kahle sho. Ukuthi ngizene ngiphume ngewindi. Phela wena Somthumo awucabangi. Manje udlala itwetwe nje. Bese umqondo manje uyajama. Awumatshitshi. Awusokaleni kahle. Mfethu. Yazi bafethu ngidlane nenye ithekeni mfethu phuma emotweni enjalo. Yazi lo mjida wavele wakhipha imali wayinikeza. Angazi noma begcwalisela mina yini. Hey bafethu kuyahlupha ungafundi niyabo? Yo, yo. But uzoba strong bro. Hey bafethu, hey kunzima uba indoda ongafundile. Ngoba wayelawo amasenti owatholayo, avele aphelele ezandleni. Manje intombi yakho ivele kuhlala intanini nje ney'nywele zamandiya ey'bizayo. Lapho uma ungayenzeli, ivele iqhamuka isizenzile yona. Uzothini-ke? Eh bafethu ayikho into edlula ukuthi umuntu afunde bese edlela imali yangempela. Ayikho into enzima nje ukuthi ufunde ugogode emva kwalokho ubese uba uminenhle uhlale namajazi akho la uphenduke nelanga njengathi. Lapho mase kuthiwa sisi abawontanga bakho bahamba ngey'moto ey'bizayo. Yabona mazi mfethu, uma seqhamuka amahle manje, ungabona ukujuluka kujuluka kuconse ukuthi co. Ayikho-ke nje leyo nto. Wakwangibona khona ujuluke juluka. Ah, yabo mina mase ngiyitholele uMiss Independent ngingayidla imali yakhe. Yilokho nje nikwaziyo. Hlalela ukudla imali zamantombazane anifuni kuyosebenza. Nango bese kuphela. Hawu, babuya. Indaba ongilungiselela izingubo uyazi ukuthi angisayigqoki. Wagqokela ekamereni. Ikhona inkinga la? Hawu baba, yini ndaba yokugqokela ngaleyo yini ufihlane? Yini engingayazi? Webahlatshwayo. Namhlanje ungenelwe yini? Wanami shaqa. Hawu kodwa mntungwa wami omuhle, yini ndaba yokugqokela ekamereni usabani? Yabona ukugula kwakho ngathi sekunukela ngasengqondweni. Ubekade nomqondo wakho usuthanda ukuvakasha. Hawu baba, uqonda ukuthini manje uthi ngihanjelwe inqondo? Ikwami la. Ngashintshela noma uphi lapho engithanda khona. Okwamanje ngishintshele ekamereni. Hayi okay, hambani. Awusanibonani ekhaya. Awu, Msholozi. Hawu. Ntungwa. Ninjani we Mahlatshwayo? Oh, hey Nxamalala, yilo nje ikhanda elicishe lamuka nami. Sibonga impilo akona ukuthi siyaphefumula. Ninjani-ke kodwa nini? Cha Mntungwa, ngithi angizokubheka nje phela. Ngoba ukubonakala ngazangiqhamuka emsebenzini. Umlungu uxakekile nje ukuthi ushonile. Hey Msholozi, iclient vele lakhansela i-meeting yethu. Ngavela ngabotha ngabe ngisaya emsebenzini angibuye ngize ekhaya. Manje usufake mina enkingeni ke manje. Umlungu sempapisa mina manje ngehla ngenyuka ngenza umsebenzi wakho. Nkosikazi, ngicela usenzele noma ijuice. Safa ukoma. Hayi kulungile baba. Le ndaba yokuhlala nabafazi lokhu besibala amazinyo. Hayi, ayibusisiwe. Asakwazi ngisho ukuhleba nangendaba zethu samadoda. Kodwa yini labakhumala? Noshaya umthetho iqina, hayi umthetho intekenteke. Nisonela abafazi manje. Zuma, usuba nephutha mfowethu. Ngisho umthetho uyazwe uyabavuna. Singobani ke thina singaphikisana nomthetho wezwe? Akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Hayi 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 Ntombi. Usho ukuthi umthetho wezwe uma usuthi abafazi banelungelo lokuthatha amadoda abe ngababili bagane isithembu. Wena ungovuma lo mthetho? Yiphi indoda esisile ekhanda engavumela lowo doti? Khona lapho umthetho onjani lo? Musa-ke ukuvuma ukulawulwa umthetho wezwe emzini wakho. Shaya umthetho, iy'ngane nomfazi ziwulandele. Lapho uyakhuluma-ke Nxamalala. Nkosikazi, awuthathe ligwaya ngale ekamereni. Hawu, yiwena, umqondo okuthatha kahle la. Ufunani manje la? Ufuna usibulalisa? Ye wena sidophunga akuphumeki lapha kunabafana ewindini. Libile ukukhamisa la nangikuthembile. Usufuna ukuxosha abafana la manje uphume. Nawe sisebenzisa ingqondo. Bazothini sengiphuma ngewindi emzini yabantu. Manje uncamela ukuthi sife sonke la kunokuthi uxoshe abafana la ewindini uphume. Ah, Nkosi yami. Lalela-ke la. Icebo lokugcina lokungalolukuthithiza la. Kwa manje uma siwabheda la sibanjiwe. Sheshisa nangalokhu ukubhekeza ngifuna ukubheka emanyaleni. Ih, ungangihlanyisi wena ukuthi ngiyapereza wena ngimdala kunawe. Hey, awukhulumi mama siyahamba isikhathi. Lalela la, mengiphuma mina la manje ngiyosusa umsindo ngale. Abangani bababa baphume, mina nobaba sami soxabanela efront uyezwa? Manje pho mina lokhu kuyongisiza ngani? I i i, yabo indaba yotekalani nkosi yami. Angithi thina khathi sikuveranda wena uzophuma ngomnyango wasegaraji uhambe ungabheki emumva. Oh. Khona umuntu enomqondo-ke manje. Kanti uyambiwa lo gwayi lapha. Mahlatshwana, kanti kuthumeni? Hawu baba ngutholanga. Hawu, wathatha amehlo kangaka ubona isibokeni Mahlatshwana. Hey, Zungu umancane uphuza ijuice kade noshukela kusuphezulu kakhulu. Mahlatshwana, awufunde inhlonipho. Umnomzana lo. Hayi, ngiyaxolisa baba. Indaba ukuthi sihlezi ngamadoda siyaxoxa. Umfazi ubhizi ugqolozela usibuke emehlweni. Lento ikhombisa ukungabi nasithunzi nje. Isithunzi asidayisi, siyasetshenzelwa futhi ngeke usithole emzini yabantu. Hey Mahlatshwana, engathi uzoba nenkinga. Qhubeka nje. Hayi, ngiyaxolisa baba. Khumalo mngani wami, ngiyindoda mina. Angadelelwa umfazi mina. Maye kwehlula khuluma. Hey, nabafazi bebhola bayasithola isikhathi sokuthi bahlale namakhosikazi abo noma bagoduke baye emzini yabo. Hey Mahlatshwana, okokugcina-ke manje. Qhubeka ukhulume nje, uzoyithola into oyifunayo. Hayi, sengithule baba. Hayi, angihambe la ekhaya. Ngoba ngiyabona ukuthi hayi angifunakali impela. Ungakhohlwa ukuvala umnyango lapho uma usuphuma. Ijabhile, phuma ngewindi. Kanjani? Didi abafana la emnyango. Cabanga ngizothiwa nje ekhaya sengiphuma ngamawindi emzini yabantu. Abafana baphi lapha? Didi naba le mnyango. Ah, ukathi labafana Didi ngeke ngeke ngize plan ngifuna ukuhamba. Unkosikazi wakho uyamazi nje nawe. Hayi. Zokonje ngenze njani? Awukuzama indaba yokucasha. Yabona nje Didi ukuba simane saye ehhotela hamba yikho yonke le nto le. Wena ukuthi nje umane wenza izinto ngale ndlela yakho. Indaba yokupepeleza ngeke kusasiza lutho manje. Thula manje. Uyabona nje nawe ukuthi nginjani la ngizocashaphi mina. Bo bo ngizocashaphi. Bona nawe nokuthi nengqondo. Hayi ngiyahamba mina ngifuna ukugoduka phela. Hamba. Uhlangana phela wena. Ngifuna ukugoduka. Hlakanipha musu uba silima wena. Yabo uma kuphela isikhathi eside ungenzi lutho ngiyahamba mina ngisenendaba. Ukuzame nje uzobona. Yabo mina mfelithi mnganami sengibone kahle ngamshado amahle manje. Awu mfethu, ukamshada kanje lo ngoba phela uyazazi awusebenzi uyayihluphanela. Ulopholo nje uyijikela nelanga njengathi. Kusho ukuthini pho lokho? Hayi baba, wasuminyanga uphuza iphesenti ngani? Hayi letha nawo, usuphuza athi uphuza ubhiya mfethu. Hawu, siyeke nathi siphuze. Ungenze nje athi uyafika kini ubuya esikolweni. Futhi uma wakho nentshebe embhedeni kababa wakho. Uyobe sekephi ubaba wami lapho? Uyobe semsebenzini nawe usheshe wabuya etohweni lakho lalendiya lakho la 15 rand. Yey, ungalingi uze uyisho leyo nto. Yabona la mkoleti alisoze layenza leyo nto bafethu. Ningiphenduli nini? Ningenze njani? Ungafa umuntu, ngiyakutshela mina. Iyobe isithathaphi nje isibindi esingaka yona leyo ntshebe engena emzini wenye indoda. Village, nawe Juluka, bafethu, la emnyango abantu sebenamashende. Yabona mina mfethu, ngavele ngincinze nje ithani. We, elami itimer aliginqile mfana, ngingafaka inhlamvu one time. Yabo itimer liyofika lesi liyofika sengiqedile mina ngomsebenzi. Ngiyovela ngifake ucelemba nje intshebe leyo bisekhaya. Iyadelela ubifunani wena ekhaya. Hey bafethu niyabhayiza nina nizoboshwa nina. Yabo ubuyingane indaba zabantu abadala ungayingeni. Hey, mina ezabazali bami ngizoyingena. Indaba wena uyabhayiza. Yabona nami ngizoyingena sala kanje wedwa-ke nokubhayiza kwakho. Yini engenza uma ukuthi abe unfaithful ekubeni itimer libe limenzela yonke into? Angazi. Hlale sibabona abantu bephuma ngamawindi emzini yabantu. Yini esuyenzela lapho? Unganeliseki nje lokho. Ukuthi umuntu umenzele yonke into bese ba unfaithful. Yabona nje ubunje nje lokho. Nasafaye sisini amakhwapha. Mhlawumbe ithini esinomthelelo ukuthi labantu bagcine be unfaithful. Aze abe unfaithful nje, akakhulumi ngani uma enenkinga? Kusukela nini enenkinga? Aze aphumele ngaphandle ayochitha. Engabe uhlala phansi la uyaxoxa inkinga ilungiswe. Yazi bafethu inkinga la ekhona. Indaba esekukhetheni umuntu. Umuntu thina sihamba ngokubuka ukuthi umuntu unjani. Singafuni ukubheka ukuthi lo muntu esimkhethayo ngabe uyena yena yini. Mase sifika ngaphakathi sesithola ukuthi lokhu kade sikulandela akusekona. Sithatha umuntu safaka ingulube endlini. Ingulube masifuna ikabishi sihliphiza konke endlini sesiba nenkinga. Hey, waze walikhuluma iqiniso lengulube. Hey, ithanda ingulube someday. Hayi mazo, akukhulumisa kwendoda, ubekile iqiniso namhlanje. Ngiyakuvuma bra wami. Hey, malanga aphelile amagqina ngathi uzolala le. Uyahlanya Ntethu. Umthathu wakho awusile wena khani mengizolala lapha la ubheka ubheka mefika yakho ngizothi ngubani. Uzolala lapha kwa-drop. Uyahlanya mina no-drop ungibhekisisa kahle uyazizwa kahle uyazizwa kahle ekhanda ayikho lento esho. Sengizama ngayo yonke indlela ukuthi uphume. Manje kunabantu abaphazamisayo la ngaphandle. After this siyahlukana ngoba ngiyabona ukuthi awungithandi. Uyabheda wena. Eh lalela la Ntethu musu uthi mina ngiyakubhedela ungathi uma uhlulwa unkosikazi wakho musu uzobhedela mina. Ngizokubhibiza phela usungijwayela kabi. Ngisuke ngimemeze phela. Ukhula ngempela nomemeza phela khona uzobona. Wenza Uyasesha ubona ukuthi ngikuthela ngamanzi. ukwenzelani lokho? Ngiyakucheckisa ubona ngivula ingqondo. We mama, ubuthulani? Hayi bo uthulani wake manje. Uthulani simbonile ngena naye ekuseni kade simlindele Eh, lokhu ungayi la emzini wami mina ngathi Mama, la kwami. mama, awukwazi wama Thulani. Kade sihlele mina sithi simbona engena la ekhaya sofuna ubuthulani. Exactly mama. Simbonile engena la. Labo lezi ngane. Nile kade silindele mnyango, ahlanye emakhaya. Eh uzosho mama ukuthi sahlanye simbonile ngala wethu. Let's understand lokho simlinde ade simile sithi uyaphuma uyaphuma akazaza phuma. Lela kwakho. Thulani nala ngibhede. We mama, uzokuhlaba baba, uyazi Uzokuhlaba baba baba. Uhlabana uzoqosa nginyathela mhlawumbe ngigcine qotho ebhegcine. Asindaba nalokho asinginyathela khona ula kwakho. Imani, imani ngane imani asixoxeni lento. Yini nifuna nivele indaba? Sizofuna uThulani. Understand ngositshutha sihlisa umoya indaba. Umfihlile nifihle ekamereni yini? Yakuthi nqoma lento, asamsomfuna emakamereni. Hawu ngane zami imani, asehlisa umoya. Yini nifuna ngempela? Wena mama awuzwa. Yini mhlobise le? Awuzwa ukuthi sithini? Sithe sifuna uThulani. Wena wangangishaya. Yona into siza leyo ngoba ngathi uyadelela. Awusizwa ufuna ukuthi silalele. Shh, angeke kancane mantombazane ami. Anehliseni umoya, nihlale phansi ixoxe indaba. Yini ngempela yini nifuna nifuna imali 5000 10000 kunjani uma ngiyabona phela ngathi ngidinga imali. 10000 unga right. Nalo 5 lo ngaphezulu kube u15 so sesithola singasakhulumi lutho. Sibuze sihamba noThulani simshiye. Imani iningi ngane zami ubala lona. Ngiyabona solilungiselela ngale. Hey mngani. Sasibonga imali engaka? 15. Blocks. Ha, ngani. Ngiyakutshela. Watatazela. Umbonile kasho ukuthi imbudane. Thithiza kuphela. Stro. Mama, khipha imali, sifuna ukuhamba ngiyasibambezela. Sheshisa ngaziqhumisa impama uma lenzihara. Yini le? Isibhamu. doti. Sidubula abantu abanjani? Abaqashwe lo layini. Ninjani layini? Usuqala ukuqashuka. Nginenzeni manje? Sister, ngathi sidukile. Ikamenzi la ekhaya. Ah, usekwamenzi manje. No, ngathi kwenzeka iphutha ngathi buka ngathi sidukile. Akhona amenzi la ekhaya? Ngathi sidukile. Hayi nalo ba usungincane ngihambela ze ngiphume indaba ezisekuseni kusasa. Hayi, saxolisa sister. Ngiyacabanga umthola ngingena ngale kamakhelwane. Impela kamakhelwane. Uzongisiza ngempela. Hayi, iphutha. Wena ubona ukuthi ungene la. Sendina uyabhayisa. Ukwenze lo wrong. Eh, ngithe mina kamakhelwane athi Ngincane ngihambe. Ah. Hayi bo, wena baba washisha amashethi indaba usuyayiwashela yini? Ikwami lapha, owami nawe, amashethi ami lawa, akho zogqoka ishethi endiyithandayo ngesikhathi endizithandayo. Umsindo wami lodwa ungizwa. Umsindo nini manje? Ngisho lamantombazane nje bangumsindo la endlini. Ah, suka yingane lezana idakiwe ngazi becathi udayisa utshwala la ekhaya. Ngicathi ngene emzini o-wrong. Gugu. Oh, Khumalo. Baba Mntu. Wethu. Awu. Haleluya. Mama. Eh. Hey Msholozi, usuhamba wabuya, usubuya nombodo. Ah, umuntu wangifica ihlalela phela edla lempahla. Ngase ngithi mina hayi asize la kuwena sihlalele sidle lempahla sijabulisa njengamadoda. Mfethu nami bengingazi kanti ukuthi ukhona usekhaya. Kungabe sivule seza nenyama. Hawu, hawu. Sashisa inyama emini yonke. Ayi nasebenza madoda. Ungathi niyazi ukuthi igazi lokho libophekile nje usuku lonke kanti izoza nento emnandi kanje izokwazi ukusiqaqa negazi. Hey, Esisuse namahloni. niyayikhumbula we madoda le ndoda ubani nangu uSimalikhulu. Lo wayenamabhizinisi abamgweba udilika nje. Wayenamatekisi amaningi. Usho lona waba umfazi wakhe endlini eshenge. Hey. Ngoba sifakaza ngenhlamvu wabili. Hey, Nami madoda uma sengifice nje okuyibhodlongana lapha hleli lapha nomkami. Nami ngadonsa isibhamu phela ngiyisakaza. Na amahlatshwayo lo. Hawu, kodwa baba emdala kangaka kucamane ngezinto zokuganga nje. Kaba ngiyazi phela into engiyenzayo. ishende into yokufaka isibhamu ngempela. Khona kakade nje uma sithathaphi isibindi esingaka ukuthi ushadile usunomakhwapheni. Hayi khona madoda ngeke. Nakho ukuthi uqoma komfazi eshe beshadile. Uthatha kancane ukhipha isithunzi sendoda. Awu suka hayi hayi hayi. Alithethwa nhlobo nje icala leshende. Ake nicabange nje madoda umahlatshwayo eseneshende. Dunga mfowethu. Hey, ungabe ukuphoxile umama emphakathini mengasatholakale ehlazweni elinjalo. Kodwa hayi, umahlatshwayo angikholwa ukuthi angayenza lento. Hayi bo madoda. Hey, akomthemba umuntu wothemba itshe. Hawu baba kunama-heels amanye agcine esathi usizokwanisa umngani wakhe. Bagcine babuyisile. Ayakhona sekamereni lakhe. Uya. Hawu baba ngisowathatha funa amapholishi. Hayi hlala phansi, uzame ukuthatha umpolisha. Ah, khululeka ngoba ngifuna ukuthi ngiphazamise nabangani bakho. Hawu. Yeka umfazi ahamba opholisa isicathulo. Waba isizwe nje Khumalo kwethembile. Awu, Khumalo mfethu. Hey, ujariphi kangaka? Ehlisa bafo, usuku lusekude. Yabona madoda ugoloko. Ufuna ngathi ngawuxina eduzane, kodwa uzogijima negazi lonke.